ngiyamvuma uKing Bhaka. Yazi yini uKing Bhaka ubhuti osemncane, alright, osmart, but hey izinto zesintu uyazazi lo bhuti, angikholwanga kanti bengihlale ngimbuka nje ukuthi we lona ile slay king lena sesangoma or umprofeti. Hayi ngiziboneleke ngawama amehlo bahlali. Hayi uKing Bhaka uhot and uyayenza into yakhe ukutshela the way izinto zakho zihamba khona. Uze wamtshela lo munye ubhuti ukuthi ubekade baxabene nonkosikazi wakhe and vele nento zakhe lo bhuti azihambi kahle. Wamtshela the way into zakhe zingahambi kahle, naye elala eshaya ama hit and run. Nayo lo intombazane leyo ngathi nayo futhi ibibekiwe nje vele ukuthi nayo ayizomspire. Yabo nje ngiphela amandla. Hey, wayibeka indaba uKing Bhaka, wayibeka hey nathi bantu besifazane sigangile empilweni, siyamoshelana impilo, sihliphize siyenzele phansi impilo yomuntu. Ngimamelile wayibeka the way umuntu esimame lo bhuti abekade ephilisana naye ehliphize ngakhona impilo yakhe, wamusho ngakhona, wamoshela waze wamfaka namaphoyisa. Yo, hey, and uyafundisa lo baba, uyakufundisa akutshele the way izinto zingakhona. Ayishembe ngakaze ngimlalele efundisa ngalendlela. Ngimbonile live enza i-call ekhuluma nomuntu amtshela the way abantu siphuma ngakhona emanzini, asifundisa na ukuthi izwe lihlukene kabili, ukuthi kunaleli lasemanzini kube naleli sikulona la ngaphandle. Hayi yazi ngifundile okuningi kushem kuKing Bhaka eyichaza le ndaba, ngimlalele eyichaza bukhoma. Wayibeka ke indaba uKing Bhaka waze wamtshela nangomunye athe waphilisana naye manje ukuthi vele kwayena unemshikashika yakhe nje ayigilayo ayenzayo behind yena. uKing Bhaka angayazi ubhuti lo abekhuluma naye emchazela. Yo ngiphele amandla ke namhlanje ukuthola kanti ukuthi hey uKing Bhaka omunye naye osemgangathweni okhona ukutshela izindaba bukhoma. Hey ngiyamsaba uKing Bhaka yo, ayithi ngiyamsaba kahle ngiyamhlonipha ngendlela angimbone ngakhona, azingakhona izinto zesintu the way azichaza ngakhona. Vele uze uzizwe na ukuthi ya lo muntu uqinisile, uzichaza naturally. Unanokuthi vele umuntu othi ingane ayiyeke isikole, lo muntu usuke ehlangahlangene emoshakele kuyidemoni elirongo elizothi ingane ayiyeke isikole, kusasa lo ngane izoba yini. Yo ngimzwile shem, ayi ungifundisile ngamuzwa inkulumo zakhe shem, ukhuluma inkulumo eyakhayo ngampela. uKing Bhaka akamoshi, uyakha ngampela isizwe ukuthi wazi nawe lapho ukhona ukuthi uphila nje impilo, uphila ngaphansi kwesiphi isimo sempilo. Uyayichaza vele impilo ukuthi ihamba kanjani, uyifuna ingqikithi yayo ngampela ukuthi isukela kuphi iyapi impilo. Hayi simbonge uNkulunkulu ukuthi asisendele umuntu onjengayo uKing Bhaka osifundisayo ngempilo ukuthi ihamba kanjani. Sonke sesifundile okuningi ke kuyena uKing Bhaka. Nani ngiyacela niphinde futhi nozibhekela ama video akhe uKing Bhaka lapho ekhuluma khona echaza weJesu wami ngempilo ukuthi impilo kahle ukuthi izibe straight, ihambe kahle impilo yakho kumele uyinakekele kanjani. Ngiyazibongela ke bahlali, bengithi nje angidlule lapho ukuthi hey waze wafundisa uKing Bhaka, uKing Bhaka nami bengimsola, bengomunye nami othi hayi kodwa ke ayi ngifundile shem. Ngiyabonga ke, ngicela ukunishiya ke njengamanje ke ngithi nami ukuthi qhu nginithanda ule.